Uduma kahle lo nina enimazi ewumculi umzala wami. Mina ke ngikhule ngihlala kubo abwakhe umalume wami. Uduma kahle leli igama lakhe elithi Phathas. Kahle kahle igama elisuka emncane kakhulu. Uduma kahle ube ingane ekade ithanda kakhulu ingcengce. So ubothi umuntu njalo mombona noma ikuphi egcekeni idlala noma ikuphi ubehlezi ephethe ingcengce. Ngisho kuthiwa uyamgeza umalumekazi. Uduma kahle wehlezi ephethe ingcengce wengahlukani naye. Saze samqamba igama sathi uPhathas. Lento yakhe yomculo kahle kahle uyiqale esamncane kodwa uduma kahle ubedlala ibhola sikhula. Ube ugoalkeeper ngakithi. Ngoba ngiyakhumbula ukuthi la ayeka khona ukuba ugoalkeeper sahlala nenye team sahlala istake sembuzi ngakhona ngakithi sidlala nenye team yakwenye indawo. Uduma kahle wevimbile kuleyo game. Wangenelwa amagoli awu4 nge-first half. Kwathi mase kuyi-first half ila engaya khona kuyena ngakhuluma naye ngathi mina umzala yazi wena umuntu onetalente kakhulu ekuculeni ngoba kube nakho ukuthi egcekeni nje uthola ukuthi usecula ingoma esingayazi ngibona ukuthi useyibhalile. Ngakhuluma naye nge-first half ngamtshela ukuthi mhlambe kunganjani uthi ukufocusa kule yanto yakho yokucula ngoba ngibona ngathi uphiwe. Nangempela wangilalela akabange sabuyela egroundini second half. Nangempela waqala wabhala ingoma. Nami nganginokumsiza nje lapha nalapha. Ngoba uthe eqala recorder bengiyimanager yakhe. Waqala ke lokho ekhipha ama-album kwakuthi ke mina ngumuntu obusy ngamtshela ukuthi no umzala ngizocela ukuyeka uyimanager yakho ngoba mina ngumuntu obusy. Nale album yakhe ephumile nami ngingasho ukuthi ngibele nesandla kuyona ngoba imnandi kanje. Khumbula nje le ngoma lethi anophaka bedle bonke. Leyo ngoma eyaphuphwa yimina. Ngaphupha nje engathi ucula ingoma ethi anophaka. Ngase mina ekseni ngimtshela ukuthi yazi ngizala ngiphuphe ucula ingoma la uthi anophaka. Wasekene ithatha lesohloko wafaka ubuciko bakhe kwagcina kuphuma ingoma. So ngiyajabula ubona umzala ecula kahle kanje. Ne-album yakhe yenza kahle. Ngingasho ukuthi ngicela abantu beqhubeke abantu bemsupport beyilalele nje. Nizuleke naseyibongweni ungibizileke. Esho ukuthi wayivuma uFan Dam ishama lekhanto ngayivuma ngempela ke.